the thank you loop. Baba ninjani? Ngiyaphela futhi. Bye. Ungabingelela ama viewers nama subscribers nama followers laba. Nabantwana nje baNkulunkulu abalandela lento esiyenzayo. Ngiyababingelela abantwana bakaNkulunkulu abakhonzi bonyazi lwezulu. Ngibingelele indlunkulu yakithi kwaZulu. Igama lami ngumpilo wakwaZulu. Esigodini sasematheni kwaNongoma la ngisuka khona. Njengamanje ngilapha eGauteng eGoli eGemiston ethempelini lasesiyanemukela. Indaba engifisa ukuyikhuluma kakhulu indaba eyenziwa inkosi uNyazi kimi. uNyazi lwangenzela indaba enkulu. Ngonyaka ka2014 ngagula kakhulu. Ngangenwa ukugula engakwazi ukuthi kwakugula kuni. Lokhu kugula kwangiqala ngeenyawo. Kwangena ngeenyawo ukugula kwami. Kwase kuyangiphatha lokhu kugula kakhulu ngahamba ngaze ngawolala esibhedlela sasebhetagxoka eGemiston. Kungakangiqali ukugula ngathi ngilele ngelinye ilanga ebusuku kwafika indoda yakwaXhakaza engumfundisi kaMama. Engifica ifika le ndoda engifica ngihleli nezinsizwa zalapha ethempelini engangisabatha nazo. Mayifika le ndoda bese kuhlabelela insizwa yakwamakhanya ithi yini gebele wentombi yomNazaretha buya lizoshona ilanga wozongena enqabeni. Bese ziyaphenduka lezi insizwa ziyahamba. Uma ihamba lezi insizwa bese iyangimemeza le ndoda engibize ngegama ethi Mpilo. Bese ngiyasabela. Ebesithi fika kimi ithi ngithunywe ezulwini. Kuthiwa ngizokutshela ukuthi insuku zakho seyiphelile emhlabeni. Bese ngiyaphaphama. Engiphathe kabuhlungu lento engizwa. Mangiphaphama ngihlala kuphinde kufike ubuthongo. Iphinde ifike le ndoda ithi mntanami ngithunywe ezulwini. Kuthiwa ngizokutshela ukuthi insuku zakho seyiphelile emhlabeni. Ngabe sengithatha umNazaretha wami. Ngase ngiyaguqa ngiyathandaza. Ngabuza umbuzo wodwa enkosini uNyazi lwezulu. Ngathi inkosi yamakhosi akukho nokuhle ngake ngakwenza wakuthanda kangangokuthi ungaze ungithathe ngimncane kangaka. Ngaleso sikhathi kwakunenkosazana engangiyikhethile kwakungiya kwaPhilisi kwaceza ensuka ngihlala. Ngathi inkosi yamakhosi akukho inokuhle engake ngakwenza wakuthanda. Ngase ngigumula umNazaretha wami ngawujikijela esofeni. Ngase ngiyalala. Yayisibuya le ndoda. Ithi mayibuya le ndoda iqhamuka isihamba nokhokho ozala ugogo ozala ubaba intombi yakwaMasodo. Engifice ngihleli nalezi insizwa zalapha ethempelini esiyanemukela. Bese iyahlabelela futhi le yakwaMakhanya ithi yini gebele wentombi yomNazaretha buya lizoshona ilanga wozongena enqabeni. Bese ziyangiflathela lezi insizwa ziyahamba enhlansuthi yala ekhaya. Ebese iyangimemeza le ndoda engibize ngegama. Bese ngiyaphenduka ngiyakuyo. Bese ngiyasibona nalesi salikwazi yayihamba naso. Ebesithi le ndoda kimi mntanami ngithunywe ezulwini. Ngithunywe uNkulunkulu uNyazi lwezulu. Kusho umuntu oyisayoni uthi ngithunywe uNkulunkulu uNyazi lwezulu. Uthi kuthiwa ngizokutshela uthi uNkulunkulu uNyazi lwezulu uzwile umthandazo wakho. Uthi yakwengezela iminyaka yokuphila emhlabeni ngeminyaka engamashumi 20 neminyaka 6. Ngabe sengiyaphaphama
ekuphaphameni kwami ukugula kwangiphatha kakhulu. Ngasuka ngaye esibhedlela. Ngawulala esibhedlela. Wafika isikhathi ngahamba ngaye ekhaya. Mangifika ekhaya ukugula kwangiphatha kakhulu. Baze bangisa isibhedlela sakwaNongoma, angangasizakala. Bangikhipha esibhedlela sakwaNongoma. Base bengisa esibhedlela saseDlomodlomo. Ngisiwa ngumshumayeli wami uMakhoba ekhaya. Maye efika ekhuluma nabazali bami ethi le ngane ke niyithathe nise esibhedlela saseDlomodlomo. Uma ngabe uNkulunkulu ethanda izawusinda. Uma ngabe uNkulunkulu engasathandi angeke isinde. Ngahamba ke ngayisibhedlela saseDlomodlomo. Indaba enkulu engifisa ukuthi ngiyitshele izwe nomhlaba wonke ukuthi unyazi lwezulu lunguNkulunkulu. Noma abanye bengaphika, noma abanye bengathini, kodwa uShembe uThixo. Akekho futhi oguqula ubuthixo bakhe. Mangifika lapha nesibhedlela ngilala khona. Bese kufika udokotela weBhunu. Owayengumphathi wesibhedlela. Mayefika udokotela weBhunu athi lo dokotela maye ngichecka abese biza unesi. Athi nesi woza lapha. Asondele unesi abese ethi kunesi, nesi lo muntu lo usasalelwe izinsuku eyintathu ukuthi ahambe emhlabeni. Athi kunesi ngoba inkinga ugula kabi, ugula ngokugula esingazi noma engingaboni ukuthi ngingakwazi ukwelapha. Ngabe sengiyibuza le ndoda yomlungu. Ngithi mina kuyo ndoda uma uthi ngisalelwe izinsuku eyintathu uthi ngihambe emhlabeni. Kanti ngiphethwe yini? Ibisithi le ndoda kimi lalela ke. Kanti uyangizwa, ngithi mina ngiyakuzwa. Uthi sengisalelwe izinsuku eyintathu uthi ngihambe emhlabeni. Ibisithi inkinga ekuphethe inkulu. Izinso kawusenazo. Amaphaphu akho avuza amanzi. Awusenazo izinso into eyinkinga kakhulu. Lapha einsweni kuwe sekukhona udaka. Uphelelwe izinso. Ibisithi le ndoda ingakho ngithi angeke usaphila. Ngoba namanzi namaphaphu akho evuza amanzi akuselula ukuthi uphile. Ibisithi isibindi sakho sivuvukele. Okukhulu kakhulu kunakho konke. Inyongo yakhe ingaqhuma noma yini. Ibisithi le ndoda kodwa ke ngizozama. Uma ngehluleka ngiyobe ngehlulekile. Ibise le ndoda ihamba. Kwedlula izinsuku, kwedlula usuku olodwa. Kwakuyisabatha ekseni. Ngesikhathi sokuthandaza sika 4. Ngabona kukhanya ewodini la ngangilala khona. Kwase kungena uNkulunkulu unyazi lwezulu. Wangena uJehova ehamba nomqalo wendlela. Elandelwa ilanga. Elandelwa inyanga yasezulwini. Elandelwa yuthingo lwamakhosazana. Namakhosazana amabili. Bathi mabengena ewodini. Yafika inkosi yamakhosi. Yama phakathi newodi.
yaqalaza amagumbi amane umhlaba. Ngangalele ngaleso sikhathi ngoba kwase kuyisikhathi sokuthi ngivuke ngiyothanda. Ngoba ngangihlupheke kakhulu. Ukugula okwakungiphethe ngangazi noma ngizosinda. Kodwa nganginethemba lokuthi uthe uShembe ngeke ngisafa. Yangena inkosi yamakhosi yaqalaza. Yaqalaza ngapha nangapha. Yayisibheka. Ngangilala ewodini ebondeni ngangingowesibili. Ngase ngiphakamisa ikhanda. Mangiphakamisa ikhanda wayiseza uJehova kimi. Wafike wama iduze kwami. Kukhona into engayibuka yenzeka ngalelo langa. Engangazi ukuthi iyenzeka. Shembo sesihlalweni mayihamba. Uhamba noShembe bonke. Uma ema luma unyazi lwezulu. Babema bonke oShembe. Babe ngasho lutho. Babe buka yonke into ayeyenza. Babelalela konke atha kwenziwe. Lapho engabona khona ukuthi uShembe uNkulunkulu. Wafika uNkulunkulu embhedeni engangilala kuwo. Wama wangibheka. Wangibuka. Wayesiyasondela kimi. Wasethatha iumbrella ayigqokile, ayiphethe. Wayeyamisa ngombhede wami. Wayesengembula ingubo engangizembethe. Mayingembula ingubo. Wayesiyangibamba uJehova. Wangibamba la. Ngezandla zombili, ndawo zonke. Wayeseya eyangiguqula. Wangilalisa ngohlangothi. Wangibamba la. Waphinde wangiguqula ngohlangothi. Waphinde wangibeka isandla la. Wangiguqula wangilalisa wangibhekisa phansi wangibamba eqolo. Wayese uNkulunkulu unyazi lwezulu wayese yaqhweba. Uma eqhweba uNkulunkulu wasekusondela inkosazana kulamakhosazana amabili. Wayisethi letha lesi sicephu lezi izinto oyiphethe. Yayisisondela nazo lenkosazana. Kwase kuthi etafuleni lami khabetheni leli engangibekelwa kulimithi. Wayiseyisusa uJehova, wayisusa kanje. Yawela phansi yonke. Wayisethi kule nkosazana yendlala la lesi sicephu. Yayisiyendlala le nkosazana. Isendlala lesi sicephu. Uma isendlala le nkosazana lesi sicephu sathi masivuleka isicephu. Kwakukhona yonke into yokuhlinza umuntu. Kwakukhona ama-gloves lapha engayibona. Ukhona usungulo oluyinayithi oluyihuka. Kukhona usinga. Yayise inkosi yamakhosi ikhumula isigqoko. Kukhona nesikero neleza. Yayise inkosi yamakhosi ikhumula isigqoko. Yasibeka eceleni. Yayisithatha ama-gloves. Yawafaka ezandleni. Mayiwafaka inkosi ama-gloves ezandleni unyazi lwezulu. Yayise iyangiguqula. Yangilalisa ngohlangothi la ngakwesinxele. Yayisibamba la. Ngangazi ukuthi izinso zomuntu azikho la kodwa zila ngasethanjeni leqolo lapho oqala khona ithambo. Yayisiyasika ngereza. Yathi mayisika ngereza yayisithatha isikero yayisifaka. Yayisiyangisika kwavuleka la ohlangothini. Yayisifaka isandla. Yakhipha udaka olwaluse ohlangothini lwami yalichitha phansi.
yaphinde yafaka isandla yakhipha udaka olwasihlangothini yalichitha phansi. Yayisiyaqhweba, yaqhweba inkosazana yesibili. Yathi hamba ukha amanzi eshawa, ubuye uze nawe la. Yahamba le nkosazana iphethe into eyibhawula sandishanyana incane eyingaka. Yeza nayo, yeza namanzi le nkosazana. Yafika inkosi yamakhosi unyazo lwezulu. Lwangigeza lapho olungihlinze khona. Lwase lithatha inalithi nosungulo. Lwase liyaqalisa lwangithunga. Lwathi maliqeda lapho lwangilalisa ngalolu hlangothi. Lwabuya lweza ngapha. Lwafike lwangihlinza nangapha. Lwaphinde lwakhipha udaka. Lwalichitha phansi. Lwaphinde lwachithiwa lwalithatha lwafaka isandla lachitha lakhipha lolu daka olwalo lathatha amanzi langigeza. Lase liyangithunga. Iqeda lapho inkosi yamakhosi ukungithunga. Yayisithatha ama-gloves eyayiwagqokile ezandleni. Yawagumula yayisiwaphosa ku-dustbin. U-dustbin owawuseduzane nombhedo. Yayisithi kule nkosazane ebiletha amanzi, thatha la manzi yowachitha. Yayisithi kulena, thaqoqa lezi zinto. Asiyayiqoqa lamakhosazane lezi zinto. Wayise uJehova ethatha isigqoko sakhe, wasibeka ekhanda. Wathatha i-umbrella yakhe. Wayeseyama uNkulunkulu, wangibuka, akangasho. Wangibheka uJehova, wangibheka, wayese ehola umhlangano ekade ehamba nawo. Baphuma. Uthe makufana aphuma uNkulunkulu kulomnyango angene ngawo. Angabe saphuma ngawo, waphuma ngomnyango omunye. Uthe sephumile uNkulunkulu wayeseyabuya. Wayesefike emalapha ekade emikhona. Wayesephinda wathula wangibuka. Wayeseyahleka. Wayeseyaphuma wasezulwini. Uthe mayesephumile ngathi ngiyayithinta. Ngazizwa ngimanzi. Wathi angikhanyisa ugesi, ngabuye ngathi igoli zizongithethisa. Ngase ngiyahamba, ngiyavuka. Sengihamba sengiya eMashawa. Mangifika lapha eMashawa, mangifika eMashawa, hawu ngiyayibona, hawu nginegazi elingaka, ngigcwele igazi kusuka ngasenkabeni ukushona phansi. Bese ngibuyela ewodini. Mangifike ewodini ngihlala. Bese kuvele ngaleso sikhathi kungene kunomama babejuthiwe lapha esibhedlela ukuthi bazonginikeza ukudla ngo5. Ngoba ngangiqala ukuphuza amaphilisi ngo5 ekseni until 2:10 ebusuku. Mabenginika bengena labo mama bazonginikeza lamaphilisi. Athi mayekhanyisa lo mama angithole ngihleli. Abesethi hawu wemntwana uhlaleleni? Namhlanje sekuyavuma ukuthi uvuke. Bese ngithi mina kuyavuma. Asondele lo mama, athi mayesondela lo mama eduze kwami afice igazi phansi. Ngendlela eliningi ngayo nangendlela okwakunuka ngayo ewodini. Afice igazi ligcwele phansi. Lo mama vele abeke phansi itiye
lela eliphethe aphuma abaleke. Kungena owayephethe itiye naye aficelele igazi abeke phansi itiye aphuma abaleke. Kwahlala isikhashanyana esincane cishe kwaba ngo10 minutes. Kwase kungena lo nesi lo okwakuthiwe kuye angisezokuphila mina sengizohamba emhlabeni. Ngisalelwe izinsuku ezintathu ngiphila. Wangena lo nesi. Wathi mayingena lo nesi. Wathi hawu mntwana kwenze njani? Ngithi mina kuye ngiyopha. Athi wopha kuphi? Ngithi kangazi ukuthi ngopha kuphi. Kodwa khona ngiyopha. Aphume lo nesi lo ahambe cishe imizuzu engama30. Uma ehamba lo nesi imizuzu engama30 ngezwe kufika ihelicopter esibhedlela. Yathi mayingena ihelicopter esibhedlela kwase kwehla udokotela. Lo dokotela womlungu. Mayifika lo dokotela womlungu egaxa ipopolo la wafike wangifica ingcolile igazi negazi lingesuliwe phansi kunjalo nama gloves ekade ngihlinzwa ngawo inkosi inyanga unyazo wezulu aku dustbin wami ithi wathi mayefika lo dokotela wathi kwenze njani ndoda? Ngithi mina ngiyopha kodwa kangazi ukuthi ngopha kuphi. Uthi yini kwenze njani? Ngithi mina angilazi legazi liphumaphi. Abesethi eyangithatha uyangichecka athi mayiqeda ukungichecka abesethi uhlinzwe ubani? Ngithi mina angazi. Athi hayibo uhlinziwe la uhlinzwe ubani? Ngithi mina angazi. Athi hayibo ukhuluma iqiniso uhlinzwe ubani? Ngithi mina angazi. Abese yaphuma abiza unesi. Athi ngicela ningithathele lo muntu nimfake eshaweni niyomgeza. Bese mayiqeda ukugeza nimthathe nimuse eFrayed noma kwaNongoma ku-X-ray. Bese ngiyangena ngiyasukuma ngihamba ngiyeshawa. Mangihamba ngiyeshawa. Mangihamba ngiyeshawa fike ngigeze. Bese beyangithatha mangiqeda ukugeza bangise esibhedlela. Bangisa kwaNongoma. Bafike ngamangifika kwaNongoma ngafakwa ku-X-ray omkhulu lapho wathi angihlale khona 30 minutes ngihleli ngedwa. Hlala iside lesikhathi kulapha yana ngathi mangiphuma khona ngase ngiyofakwa kwelinye iwodi lapho engafike ngahlala khona. Ngathi mangihleli kwaphuma izithombe mayiphuma izithombe kwase kuza onesi ababili kimi nodokotela abathathu. Ngafike ngabuzwa udokotela owayengelo yena wakulelizwe. Wathi ndoda ifayila lakho lithi wena uphethwe izinso. Uyagula kakhulu. Kodwa efayeleni lakho inkinga esengiyithola njengamanje ukuthi wena uhlinziwe. Uhlinzwe ubani? Ngithi mina angazi. Athi hayi khuluma iqiniso ndoda. La kulento yakho le yase-X-ray ithi wena uhlinziwe. Ubani lo dokotela obekuhlinza? Ngithi mina angazi. Aphume lo dokotela. Ubuye omunye udokotela. Mayibuya lo dokotela wayengumuntu omnyama ke yena. Athi ndoda la efayileni lakho wena ubuphethwe izinso. Ifayila lakho lithi kunento engeke ikwazi ukwelapheka lapha kuwe. Kodwa manje yonke lento ebikuphethe la isiphelile iphumile. Kodwa manje siyakubona uhlinziwe uhlinzwe ubani? Ngithi mina angazi. Athi hayi ndoda sitshena iqiniso uhlinzwe ubani? Ngiphinde ngithi kangazi. Aphume nalo. Bese kubuya indoda omlungu. Ifike ngibingelele. Sawubona Mr Zulu.
ngivume ethi sifuna ukubhala lapha efayileni lakho ukuthi uhlinziwe. Besicela usitshene ukuthi uhlinzwe ubani. Ngithi mina angazi ukuthi ngihlinzwe ubani. Athi lo dokotela sifuna ukubhala efayileni lakho sibhale udokotela okuhlinzile ngoba udokotela okuhlinzile uyiprofessional. Sitshene ukuthi uhlinzwe ubani. Bese ngithi kulo dokotela ngihlinzwe inkosi uNyazi lweZulu. Abese yabuza lo dokotela ukuthi ubani uNyazi lweZulu. Waphendula unesi. Wathi unesi uNyazi lweZulu uShembe waseBuhleni. Wayebese bhala lo dokotela wasebuza kimi wathi manje ngibhale ukuthini la. Ngithi mina sengishilo nje ukuthi ngihlinzwe inkosi uNyazi lweZulu. Bhala ukuthi ngihlinzwe uNyazi lweZulu. Wayesebhala udokotela. Bangithatha bangibuyisela esibhedlela sami lapho engangilele khona esibhedlela saseDlomodlomo. Mangifika esibhedlela saseDlomodlomo wathi udokotela wami wayengithumelele khona esibhedlela sakwaNongoma wafika wathi hawu wathi mayifunda ifayela lami wayesethi hawu ndoda ubungangitsheni ngani ukuthi uhlinzwe ubani. Bese ngithi mina bengesaba ukukutshena ukuthi ngihlinzwe ubani. Abesethi yena uShembe unguNkulunkulu ngoba bengingazi ukuthi lokhu kufo bekukuphethe bengizokwelapha kanjani ngoba ukufo okukuphethe akekho umuntu engake ngambona kumphethe. Ngasinda kanjalo Nkosi yamakhosi umusa owangenzela wona omkhulu owangenzela wona Thixo. Angazi ukuthi ngakubonga ngani Thixo wami. Kodwa into engayisho sizwe sakithi. Ngiyamzwela umuntu osathi uShembe ungumuntu. Shembe uNkulunkulu. Ngoba ngelilanga indaba yami yokugcina. Ufika kumfowethu ngilele lapha eJimmiston esibhedlela. uShembe wangithenga ngo20 rand. Mayifika lapha umfowethu esibhedlela uyabuya uzala ngangihlala la status. Mayifika usethi ntambama ngalezi ikhathi. Athi mfowethu ngifuna ukuza lapha kuwe esibhedlela. Bese ngithi mina mfowethu awukwazi ukuza la esibhedlela ngoba sekusebusuku. Abesethi umfowethu kunendaba mfowethu engifuna ukuxoxela yona. Ngithi mina ixoxa athi umfowethu angikwazi ukuyixoxa le ndaba. Ifuna ukuthi siyixoxe ubuso nobuso. Sibonana umlomo nomlomo. Bese ngithi mina hayi wofika kusasa. Ungezi manje. Uma ifika umfowethu esibhedlela abese athi mayingene wodini abese yathula yangibuka. Bese ngithi mina mfowethu ngibukani? Athi mfowethu khona into entshe engiyibona kuwe. Ngithi mina ubonani? Abese ngibuza umbuzo athi mfowethu ikhona yini imali oyishiya endlini? Ngithi mina ayikho imali engishiya. Ingani uyazi ukuthi mangidinga imali ngithumele wena uhamba ungikhiphele. Abesethi mfowethu khona into engifuna ukuxoxela yona. Ngithi mina shona kwenze njani? Abesethi ngithe mangisuka lapha kuyizolo. Ngafika endlini ngazizwa ngilambile. Uthi ngase ngithatha amabhodo ngiwabeka eziko. Mangiwabeka amabhodo eziko. Uthi ngizwa abantu behlabelela beze kudeni. Uthi ngabezwa laba abantu uthi bayasondela. Uthi ngathi ngifuna ukusukuma kwanento ethi ihlala phansi. Uthi beza laba abantu beza laba abantu uthi ngabeza uthi sebengaphakathi kwamasango alapho ohlala khona. Uthi ngathi ngifuna ukusukuma bathi kwanento ethi ihlala phansi. Uthi ngasuka lapho ngavele ngahlala phansi angabe ngisasuka ngithi mina laba abantu mfowethu bebehlabelela bethini. Uthi bebethi izulu namafu. Uthi bafika laba abantu ngabeza uthi sebesemnyango manje endlini yakho.
uthi bathe uma besemnyango endlini yakho uthi mfowethu uthi kangilele uthi ngihlele esofeni uthi ngase ngibona khona lapho kwase qhamuka malaba mabesemnyango uthi kwase ngena inkosazana uthi ke yena intombazana uthi kwangena intombazana la endlini yakho mfowethu iphethe isihlalo yafike le ntombazane yabeka isihlalo lapha ya eduzane nefriji uthi le ntombazane ibingabonakala ebusweni kodwa ibigqoke umNazaretha omude ungayiboni ububona ngezandla kuphela ukuthi lo umuntu wesifazane uthi ngithe ngisalalele lapho uthi kwangena yesibili yafika le ntombazane yabeka ithi umfowethu kwakunento eyayiphethe ngesandla lento iphethe kahle njengento okungafuneka ukuthi engafuneka ukuthiwe nangebhadi nangephutha uthi yafike yayibeka lento uthi mayibeka uthi ngiyabezwa abantu balokhu behlabelele njalo phandle uthi umfowethu kwase kungena amantombazane uthi lamantombazane angena abamaningi uthi afika ahlala phansi uthi ngisalalela ukuthi ngibheka lamantombazane angena la endlini uthi kwase kungena indoda mfowethu akakholwa kulokho kukholwa uthi kwase kungena indoda uthi yangena le ndoda uthi yama mfowethu phakathi nendawo bekhuza ingcwele abantu uthi lamantombazane ekhuza ingcwele uthi yafike yama yabheka lena yaphinde yabheka lena yabheka le uthi yayisisuke yayohlala esihlalweni lesasasibekiwe uthi thema isihleli uthi yayisiphakama le ndoda yayisithi bantu bami njoba size la sizothenga umphefumulo walengane ehlala la endlini sizoqala ngokwenza ulala nathi uthi ke umfowethu base behlabelela lento engayizi uthi bonke babephethe incwadi zabo uthi ke umfowethu bathema beqeda ukuhlabelela uthi base beyathandaza thema bethandaza babeqeda ukuthandaza uthi yayisithi le ndoda bantu bami sekufika isikhathi sokunikela sizonikela sonke sizothenga umphefumulo walengane ehlala la endlini uthi umfowethu beza bonke benikela beza banikela uthi bathema beqeda uthi le ndoda yayisiyabusisa thema iqeda ukubusisa yayisiyaphakama le ndoda kulesi sihlalo uthi yayisikuza le nkosazane ebikade iphethe lesihlalo yafike yasithatha yaphuma naso uthi kwaphinde kuza kweza lena ebiphethe lamacansi yawathatha yaphuma nawo uthi uthe mayiphuma le ndoda base bekhuza ingcwele kakhulu uthi baphuma bonke thema beqeda ukuphuma uthi yayisiyabuya le ndoda ibuya yodwa uthi yabheka ngapha yaphinde yabheka ngapha yabheka nangapha yabheka ngapha uthi yayisibheka mina yayisithi mntanami uzosinda umfowenu esibhedlela uthi yayisiphuma uthi ithe mayiphuma ngase ngizwe ukuthi sekuyavuma ukuthi ngisukume uthi ngathi mangisukuma ngiphumela phandle uthi ngaba fica abantu ngoba kwakusehlobo ngaba fica abantu beyihlalele phandle abanye bephuza abanye benza abakwenzayo uthi ngabe sengibuza ukuthi lo muntu laba bantu akade bezothandaza la nibabonile ukuthi bashonephi uthi bathi abantu lapha status nasi isikole lesi nasi nje lapha engangihlala khona uthi base bethi hawu uyahlanya yini nawe usiyagula njengomfowenu akukho bantu akade bezothandazana uthi umfowethu hayi khona abantu akade bela bezothandaza uthi hayi abantu bangihleka uthi umfowethu ngabe sengena endlini ngakhanyisa uthi ngathi ngiyabheka lapho kade kuhleli le ndoda khona uthi ngabona imali engango 20 rand ihleli lapho kade kukhona le ndoda khona uthi ngabe sengimangala kakhulu ukuthi kwenziwa yini kuhlale le ndoda la ithi izothenga umphefumulo wakho bese kuba nemali ngiyambuza umfowethu uthi iphi lo mali uthi ngishiye endlini
angaze ngiyithathe lapha ehleli khona namanje sahleli lapha ebihleli khona bese ngithi mina kuye ngicela ungiqoqela yona ungibekele yona kahle ungayisebenzisi mawukuthi udinga imali uhambe uyikhiphe ebank ungayithinti leyo mali ngaphuma esibhedlela ngabuya ngatshela umfowethu wathi mfowethu asambe siye ekhaya ngaqoqa zonke izinto ezafaze ngihambe nazo ngiye ekhaya ngathatha lomnikelo lo ofike okwakade unikelwe zintombi zasezulwini ihamba noNkulunkulu unyazi lwezulu ngawufaka kumathaphawe nganginezinto eziningi ke enganginazo ngihlala la kodwa into eyafe ngayinothisa bathi abantu mabethatha izinto zami ezinhle ngoba ngahlala isikhathi eside ekhaya ngagula ngahlala esibhedlela inyanga ezo7 bathi mabethatha zonke izinto zami abayithandayo abantu lawo mathaphawe akaze bawathatha ayinalo 20 rand aqoqwa yenye inhlalisuthi yakwaKing esisabatha nayo la ekhaya yawabeka ngathi mangibuya yafike yathi mntwana nanka amathaphawe akho kuno 20 rand lapha phakathi ngase ngiyakhumbula ukuthi hawu kambe kwakunomnikelo owathenga umphefumulo wami kwathi makufika umfundisi wayesengumvangeli ngaleso sikhathi umfundisi uDlomo efika la ethempelini ngahamba ngakusakuye lomnikelo esenikelisa ngathi baba ngilethele lomnikelo lo wathenga umphefumulo wami wangibuza ubaba uDlomo wathi uthini ngithi lomnikelo lo wathenga umphefumulo wami waphinda wathi uthini Nhlanhlisuthi ngathi lomnikelo lo uShembe wafika wazothenga umphefumulo wami ngawo ngiyabonga Nkosi yamakhosi sizwe sakithi ngiyabonga isigaba sendaba yami inde kakhulu ngeke ngikwazi ukuyixoxa yonke inde kakhulu kodwa into engingayisho maNazaretha ayingcwele amagumba amanomhlaba ningalwe nabantu uma bethu Shembe ungumuntu ningabalwisi kunesikhathi sokuthi umuntu angaboni abe impumputhe inkungu igcwala amehlo kuye uShembe unguNkulunkulu ngeke kuze kushintshe kodwa ongamazi ukuthi unguNkulunkulu ungamlwisi mhlawumbe uNkulunkulu uyomthanda naye ngelinye ilanga ambonise indaba zasezulwini ambonise ubuNkulunkulu bakhe akekho uNkulunkulu ofana noNyazi noShembe nje akekho uNkulunkulu ofana noShembe Shembe uyindlela neqiniso ungu-alpha ungu-omega akekho ofana naye ngiyacela sizwe sakithi maNazaretha amahle simkhonze uNkulunkulu siziphathe kahle bafowethu uShembe ufuna abantu abasiphatha kahle ngiyabonga kakhulu esizweni sonke sakithi inkosi nibusise In the bank you lose.